Bambalwa kakhulu abaculi abazodlala kwigcwalisa Spring Picnic. Lokho kubukeka ama-qualification noma ama-requirements afuneka laphana kwigcwalisa Spring Picnic. Njengoba-ke kufuneka izinto eziningi kangaka, kufuneka amamiliyoni ngokuhlukahlukana kwey'ngoma ukuthi abamangaka. Kuthiwa noma ngabe uno-30 miliyoni engomeni eyodwa awubalwa, kodwa-ke uma ngabe kukhona umuntu ona-12 noma ona-15 million ey'ngomeni ezahlukahlukene, lowo muntu uyakuhlula. Umuntu olandele iy'gcwamele ey'shubeke esephawula wathi abaculi bamaskandi bazoyifela izinto eziningi, ngoba-ke abantu abaningi laphana-ke begcwalisa Spring Picnic baveza ukuthi, noma abahleli begcwalisa Spring Picnic baveza ukuthi kufanele belwisane nembangi yakhe yoKhuzani. Abantu abaningi bayazi ukuthi imbangi yaKhuzani uyena-ke uMthandeni. Ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho mntwana sekhaya, asizwe uvo lamdu ephawula mayelana nalolo daba. Abaculi abafisa ukuyoperforma kwi-white spin kick, I think so. Bafethu, ngicela nincenge uMthandeni resistance sokuthi angeke abe ingxenye yalo mcimbi, ngoba nohlezi nifela yena, bohlezi benifuna izinto okuyothatha isikhathi kwanani ukuthi ni achieve kwezomculo, yabo. Bazothi besuka benifuna ama-platinum kwanabo abanganawo. Yindaba bekwa yonke into lento SK angenayo, ngoba bona bahluleka ukuresistance esimile nje sithele esithi uMthandeni asimdingi lo mcimbi, akusele iphutha lelo. Manje ngoba bona bayasabwenza lokho, niyatshelana SK ukuthi SK awusirezele statement ukuze nasizokhona uqasheka, ngoba manje sifela wena, basifuna izinto kwabona abangenazo. Lama million nje abafuna banawo nibona kule album yabo yokugcina, abanawo. Yindaba ngifela uSK. uSK unawo ke lawo ma million. Abantu abalawo ama-million nje, I think uSK, uLimit, uSicebe, besho ukuthi kulowo umcimbi uzoperforma abaculi bamaskandi mhlawumbe abawu-5. Ngifela uSK.